Ngaba izinto zobomi azikuhambeli kakuhle, abaphansi bakujikele, amaxhantini akhonto ivumayo, wangathi ujikelwe ingqumbi yeminyanya, akhonto ilungayo konke. Mamela ke mphulaphula, singakunceda. Ubabu Dokotela unalo uncedo lokubuyisela kwisimo sakho esiqhelekileyo. Mtsalele kule nombolo 082 459 1816 okanye 063 689 8922. Ubabu Dokotela, ubaba wesizwe, ubaba wethu sonke. Siyabingelela Babu Dokotela babesizwe babujabulile umfana omhlanje ngekhehla lomlungu. Namhlanje siyashutha siseThekwini building ekuthiwa iNedbank House building sise 19th floor eDark Room studio number 1. Abantu abaningi bafisa ukwazi address yethu siku corner of Queen Street and Albert Street istudio lapho sikhona. Namhlanje sivakashela uMakhosi Cele osuke endaweni yase South Coast emthwalume enyangweni. Inamba zakhe athola la kuzona ku2 zishesheshise ithi 078 507 7828. Uma ungamtholi ebusuku iyasebenza futhi nalenye ethi 083 723 0468. Makhosi awubingelele babukeli nakubalaleli bakhona abalaleli abangaboni. Sanibonani ngiyabingelela abalaleli phile nje. Makhosi namhlanje kuningi ufuna sikuthinte siphinde sikubhekisise. Last time uma ubusakhumbula mhlawumbe usowakhohlwa wakhuluma ngenhlanhla eyakhiwa ngenkukhu ekhaya. Awuyichaze kumuntu ongayizwanga lento. Ya ngikhulume ngenkukhu wena nje uthola inkukhu noma eyakamakhelwane noma ngemgaqweni uthenge umbila lo weyinkukhu. Yes uzobe sonika wona ke into ekhuphula inhlanhla leyo. Ukusho umuntu njengamanje sesitenga bese uthenga umbila. Yebo. Awunike inkukhu. Yebo. Mina ngizobe sengimnika umuthi mina. Bengithi uthi umuntu akawuthenga inkukhu anikeze. Somnika umuthi ahlanganise nombili. Yes bese mnika inkukhu yena uzobona izinto zakho zohamba kahle. Okay. Lento kufuna ayenze once noma ufuna hlala yenze? Fana hlala yenze. Okay. Ngisho ukuthi ke uzobuza ukuthi umuntu lento ungakwazi ukungithumelela umuthi noma ufuna ngize ngifike mina kwenza kanjani noma singahlala estopini? Asikwazi ukuthumela ngoba kunezinto ezibalekile ufanele ufike. Ufuna ufika uzozenza. Okay. Uzobuza ukuthi lento egcineni mase mina sengiphila kanjena ayizohamba igcine isihluphe ekhaya. Ayihlupha Babu Dokotela. Ayisona isithwala egcineni. Ayisona ukusikhuphula inhlanhla. Ukhushula inhlanhla? Yeah. Kumakhosi ukakhuluma futhi ngifuna recap kakhulu lento okhulume ngazo. Ukakhuluma kakhulukazi ngokugezwa kwethonga. Umuntu egezwa isangoma kunokuthi akahamba ogezwa inyanga nanyanga naye ufuna ukugezwa naye. Yebo Babu Dokotela ngizoxwayisa nje lezangoma ezambe ezigezwe. Ungagezwa kanjani umuntu kwayena osadinga ukugezwa? Ngoba phela izinyanga lezi kwazona sidinga thina njengomakhosi izigeze. Wena oza komakhosi abathwasile. Ukushuthi kwawena ogezwa umuntu ongagezewe. Ngithwasile mina Babu Dokotela. Sengisho ukuthi umuntu mesuke ogezwa inyanga nje ephelelo umsebenzi lebobojebesana imbathi ibhayi ya ingako bethi aveste sihamba isikhathi eside sihambe inyanga ezubani nobani ayisizakala ingoba ayithwasile lo nyanga. Ayithwasile. Yes kwayona idinga ukuthi igezwe isangoma. Igezwe isangoma. Yes. Ngifuna siyibukisise lena ukuthi uthi umuntu Babu Dokotela Makhosi ngangikuthiwa ngazalwa ngembethe wena ubuza ukuthi pho why usahlupheka? Ya ngiyabuza Babu Dokotela ngoba manje uthothi umuntu uthi wazalwe embethe mhlambe into yakhe yantshontshwe esibhedlela mhlambe yalahleka. Siyakwazi ukuthi ukulungisa into enjalo. Okushuthi senza njani lana? Umuntu mawazala embethe wenza njani ufuna ukuthola lapho? Angikwazi mina ukumbulela. Wena ulungisa kodwa mina ngilungisa inhlanhla yakhe. Awubuyele esibhedlela azala lapha. Cha isangoma sikwazi ukwenza ingubo embethe. Into enziwa uma wakho leyo noma uzenzele wena. Ngoba into yakini. Manje abantu badlala izangoma Babu Dokotela athi woza umuntu azoxbalazela ngisho umsamo wakini. Uyena ozokhuluma emphepheni phela. Ayikho into enjalo Babu Dokotela. Kuthiwa komunye umuzi kuzoyaxatshelwa ngabe ithi inyanga yona ezokhuluma. Into enjalo thina sikulungisela inhlanhla yakho. Njengoba usukazala umbethe usumntwana onenhlanhla. So ke manje njoba ingasekho lento kunezinto esikunika zona thina ebambela lento. Makhosi lento engifuna ukuthi siyibhekisisa nganoma lento ufuna ukukhuluma uyinto sovese uyenza yini abantu abaningi akekho umuntu ozothaka nalo ekhaya boma. Yebo. But wena uthi kufuna umuntu njobe ebone nezinkinga into zakhe zima ziyaphambili akalungise inhlambuluko yasekhaya umama. Yebo yasekhaya umama. Kanjani ke gogo?
Babu Dokotela uzothola nje ekhaya khala umama ngihleli ngengekho ukuthula. Nibanga into encane njalo kuyashawana. Omunye ubheka le omunye ubheka le. Yes, ifika kumakhosi ucele uzokusiza. Uzothoma uyangihlala ekhaya mangathina ukumnazana. Noma ngabe ushadile Babu Dokotela, noma ngabe wahamba wayemshadweni, kodwa still lapha kamalume wakho kuyaliwa. Wena oshadile ungakulungisa emuva. Ngoba vele nawe kwamshado wakho ngeke uzube right. Ushile emuva kuphithizela. Okay. Ingaka abanye uthotha umuntu athi uwali umkhonyana nombaxabene nomkhonyana. Angakuthanda kanjani umkhonyane ekubeni okhulu bakho ngala bayaphithizela ngoba uma ngabe kunomsindo ekhaya ithonga lizwani nomsindo liyaphuma lihambe. Hayi Makhosi wasithusa ke manje kushuthi lento ithinta umuntu ozalelwe emshadweni noma umuntu ozalelwe ekhaya. Uma kunomsindo nje khaba uma. Manginomsindo nje Babu Dokotela, wena komshadweni bulungisa into yasekhaya. Umuntu umeza kuwena udinga ukuthi afike kuwena noma udinga ukuthi umnike umuthi azowusebenzisa kwenza kanjani msalukwazi? Ngingamnika umuthi angeza futhi esigodlweni. Kodwa ngcono afike esigodlweni. Ngcono afike esigodlweni okubalekile ngoba into serious le. Okay. Makhosi ngifuna ukuyisho lento wazi ukuthi izokuphatha nezinyanga. Inyanga zikhipha igubhu ngo-15,000 zikhiphe uphondo ngo-2,000. And abantu manje bahleli negubhu bahleli nempondo zichichaze kumanje ezisegishola ngisebenzi ayisebenzi uthi umuntu akeze wena uphethe umuntu ekuthiwa ugibele weni ugibele weni Babu Dokotela awodwa wakhe mningi you4 limit bengithi uzositshela yonke ngeke ngikwazi Babu Dokotela kodwa ugibele weni nje mabafike Makhosi ucela uzobasiza la uma uzomsiza kanjani umuntu isigubhu sakhe sisebenzi wasilanda kulenyanga silande kuyona abasezwana futhi babanga lesigubhu wena uthi uzowenza njani ngeke ukwazi ukuthi umethu kude umthumele umuthi umthethe akenza kanje ngawuthumela Babu Dokotela kodwa futhi Babu Dokotela ngeke ngayithandi into okuthumela kakhulu abantu abafika esigodlweni abantu abafika esigodlweni Babu Dokotela abantu abafika esigodlweni ngoba lo gibele weni ngizothi mina uzama ungawutholi wena uzomthumelela phela leyo 3 usuthi faka ukuthi gebele weni ngekilometer avela ngawutholi athi kuphi kanti mina nginawo aveleze isigodlweni ngifuna ukukhuluma kakhulu mkhulu gogo ngifuna sikhulumelana uthi udinga wena imithombo yamabele uma usebenza umuntu nomlotha waseziko yebo umcebise yebo uthi lento ufuna ukusikhulumeke lento la ukuthi umuntu uzolala mhlaza lelanda lento uphatha imithombo yamabele aphathe umlotha waseziko uzothi komunye Babu Dokotela izinkuna kanazo umlotha waseziko anawo kulula nje uthatha amaphepha lawa ushise wona uthola umlotha emaphepheni okay yes Babu Dokotela lento ayiphathiswa Babu Dokotela ufuna uzolala ke yes lento futhi avuze lokungifonela ngichaza njalo efonini wena nje fona kumakhosi ucele ngicela ukuze esigodlweni ngosuku olukuthi uzomthola umakhosi ucele ungaloku ngifona ethi ngicela ukubuza le yanto makhosi omlotha hayi uzoze senguthola inotha ngenze njani hayi uzoze kuzwe nabantu kana kuyonto yokudlala le futhi Babu Dokotela mawufikile awuhambi ngalo langa ngifuna uhlale noma 2 days all right yes ngoba ngo1 ebusuku khona into fanele yenziwa yona yebo la asikhulume uma sikhuluma ngemthombo ilento yokwenza utshwala ngithi umthombo nje lo oyellow nokugreen okay obhala uking corn lo wenza nje okay kodwa ke uzolala ke lekhaya uzolala la kacela uyafika uyalala uhamba ngakusasa Makhosi ngidinga u2 kg wemthombo ngidinga imthombo nganani udinga umthombo noma ngabe i3 kg 3 kg yes imlotha lo wasekhaya into enganani umlotha noma ngabe i1 kg ungazi ukuthi into eningi kakhulu ngaze kube into eningi kakhulu okay sengiyiphatha lento ngiyafika la ekhaya funa ngibe nento ezokushintsha phatha into yokushintsha ithawula nento yokuxubha yebo imali kuba imali mangizokwenza lento lena hayi Babu Dokotela imali asiyikhulumi la siveskebox apha asiyikhuluma indaba zemali Babu Dokotela wena fona uzoxoxisana umakhosi ucela okay hayi kulungile ngiyathuka ngiyaqala ukuzanga bese hayi sike abanye bayasho bathi 10,000 5,000 hayi ngeke ngisho Babu Dokotela ngikwazi
Okay. Yes. Makhosi, nansi lento ihlaliswa osekweni lomfula ifakwe ebhodleni le-peanut butter. Yebo Babu Dokotela. Ahlukene khona elincane khona leli likhulu ibhodlela le-peanut butter. Leli nje ithanda ukuthi elingaphezulu kwaleli encane. Okay. Yes, ave sokwenza into encane, sokwenza into ethe xaxa. Okay. Yes, nakhona ke Babu Dokotela ngizocela ukuthi ozothatha lento futhi nakhona uhlala thudisi. Lento ngiyithatha ngizoyifaka izofakwa kule bhodlela leli. Ibhodlela umuntu ufika nalo. Ufika nebhodlela, Wena kufakwe lento mina lapha. ngifake lento uyayithatha wena uyicibise ke lomfula. Wena uyoyaba. Awuyicibi, uyayibeka Babu Dokotela. Okay, wena mase ngibe lapha izohlala isikhathi sangenzani ngayo nje ihlaleleni lapha. Hayi ke ngokutshena mase ufikile ke Babu Dokotela sikhuluma into enjalo la. Okay. Yes, okay. mina nawe nje soxoxisana. Lento kuyinto yokuphila. Into yokuphila Babu Dokotela. Iyasebenza lento. Isebenza lokho kwangempela. Kodwa ayingeniswe ekhaya. Ihlala eduze kumfula. Wena ungasachazi. Sekuzela ngabona ukusho ukuthi ilento. ya ihlala eduze kumfula. Wena masofuna into zakho ziphakama kakhulu ushona lapha emfuleni. Khulume nalento. Khulume nento yakho. Ayingeni ekhaya Babu Dokotela. Akuqedile. Isihloko sakho Makhosi sithi udela abazali intando. Wena wadlisa kanti? Ngeke ngibeke kanjalo. Oh no. Ngizothi ukuhloniphisa. Sokulungisa. Ya ngizothi ukuhloniphisa Babu Dokotela ngizothi ke laba abahlushwa amakhosikazi abahlushwa amadoda ukhona udela umama Akhohlwa abazali ahlayile. uhlale naye angayindawo. Makhosi 0785077828 eyakho le number. Yebo Babu Dokotela. 0837230468 ekathwasele. Yebo. Imake Makhosi lento okuthemba kangaka abantu abaze ngokugula lana mase fika la nisho inombolo zabo akukho kutheni mhlawumbe uzogcina sentshontsha ama client. Hayi Babu Dokotela hayi akawantshontshi ukuthembeka nje. Ukuthembeka. Yes umuntu uma umlaphe kahle. Wamlapha nje kwangempela wasebenza akabi nankinga nawo lo muntu. Umuntu onenkinga nenyanga yakhe lo ngalaphekanga kahle. Makhosi asibonga kakhulu Babu Dokotela bawusiza bawujabulile namhlanje bezivashela uMakhosi ucele uphethe isihloko esithi udela abazali. Makhosi usayikhuluma ngempela lento udlela ihlala ebhodleleni. Ihlala ebhodleleni le-peanut butter. Uyayisho lento ukuthi kufuneka umlotha imthombo. Uthathe lento. Yes. Angifuni ukungena kakhulu Makhosi. Babu Dokotela bawusiza bawujabulile siyathoba sibonga kakhulu support yenu siyabonga. Siyabonga. El Shaddai Holy Ash. Mlaleli, nesake isimo sisengashintsha. Abantu abawuvala umlomo ngeEl Shaddai Holy Ash. Ujikile izinto zabo. Dokotela, hayi. Yayihleka le. Dokotela hayi wangihamba Dokotela. Awuyinja egame manje kodwa umbazi. Nawe sisengashintsha isimo sakho neEl Shaddai Holy Ash. Usungayithola ngo-R1000 rand kuphela. Sithinde ku 0825598116 noma ku 063 6898922 neEl Shaddai Holy Ash. Isimo somuntu siyashintsha.